Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama uPastor Winnie. Sibuyele nathi udaba esikuletha lolu lwamaphupho. Sicela usubscribe, sicela ulike le video, sicela ube ilunga eliqavile le channel ngokuthi at least ucontribute ngemali engango-9 rand every month. If you don't do it, ubani nomunye uzokwenza lokho. So siyacela ukuthi ke thatha ke isinqumo sokuthi nawe ube i-paying member ngokuthi ufake 9 rand every month, noma kungasebenzisa ukufaka engaphezulu leyo depending ukuthi yini ongakwazi uyi-afforda. Ikhona ne-bank account you can also use. Sibeke udaba la Edwin Masi uthi sawubona Pastor, ngicela ubuza la ngabe ichaza liphupha imvubu ngakuhlasela kodwa ke nje benginokwesaba. So imvubu sizoyibheka ngokwegaba ezintathu. Isigaba sokuqala ngokwesintu, uma uphupha imvubu into esuke ithinta la isidalwa samanzi noma idalwa zamanzi noma ke ngaba ke idlozi lamanzi, yabona. So ngenze kuyibona isicenge komfula, ngenze kuyibona iphakathi emanzini, ngabika nje isidalwa noma izidalwa zamanzi noma idlozi lamanzi ezikwembethe noma isuke zivakashele. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha ubona imvubu, ikakhulukazi mangize kuyibona imvubu esendlini noma uyibona inolaka noma ikuhlasela, okungenzeka kukhombe la ukuthi kumele uqaphele ingozi, kumele uqaphele inkathazo, kumele uqaphele mhlawumbe incindezi ongabhekana nayo noma ke isithe esingathi sikukhaphele. uJob 4 verse 15 to 19 ithi ke, take a look at the hippopotamus, I made him too, just as I made you. He eats grass like an ox. See his powerful loins and the muscles of his belly. His tail is as straight as a cedar. The sinews of his thighs are tightly knit together. His vertebrae lie straight as a tube of brass. His ribs are like an iron bars. How ferocious he is among all of God's creation. So let whoever hopes to master him bring a sharp sword. Ushula ngamanye amazwi singaphinde sithi thina uphupha imvubu Paul ngaphinde mayufika ihlaseli ingenabo ubungozi olusho nje kuyimisela, olusho ukuqina, olusho kuba namandla, nelisho kuba nekhono lokwazi ukumelana nazo zonke nje ingqinamba suke zikumise kabi empilweni. Usho ukuthi you are capable of standing against any opponent empilweni, because la iBhayibheli lithi let whoever hopes to master him bring a sharp sword. Usho ukuthi ngeke bakwazi ukuhlasela kalula abantu abasuke befisa ukuhlasela sikalese ngenxa yokuthi umuntu o-strong, umuntu onamandla futhi, yabo. Siyabonga ke sibeke la udaba lwayo imvubu. Kungakhohlwa ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukuthi like le video le, ungakhohlwa ukuthi ke you become a paying member where you can contribute ngo-9 rand every month. At least you can also contribute ngaloko ungakwazi ukucontribute ngokuvela kuthandweni. If you don't contribute, ubani uzocontribute? So contribute so that uzoba nesure ukuthi at least kukhona umuntu ocontribute ngoba ucontribute wena. But when you think abantu bazocontribute abanye, no, bonke bazocabanga njengawe, yabona. So siyacela ke nonke nganza kwethu ukuthi uma ufisa ukuyibona i-channel ithuthuka, uma ufisa usibona isithuthuka, and uma ukuthi futhi khona lesiletha kuwena iyakujabulisa, show that appreciation ngokufaka that 9 rand at least every month, yabona.